Sinibingelele sinamukele ohlelweni siyathokoza emakhosini. Namhlanje ke siphumile siyinsika yesizwe TV1 sihambele udokotela uDr. Mathi Enyoka. Dokotela sikubingelele sikwamukele ohlelweni. Siyanibingelela ke ohlelweni. Siyanibingelela kuzo zonke indawo ngokuhlukana kwazo. Sithi amen. Haleluya. Dokotela namhlanje sikuvashele sisekhaya sisendumbeni sila kusebenzela khona udokotela uMathi Enyoka. Doctor uma ungasitshela ukuthi sikuphi nendawo la esikhona njengamanje? La esikhona sisentuzuma A. Ntuzuma A. Lapho mengicabanga Ntuzuma A Richmond Farm. Yebo. Dokotela ila udokotela ke asebenzela khona Richmond Farm Ntuzuma A. I-address ke yakhe ke sizoyikhipha ekugcineni. Okwamanje sizoxoxa nje sisazoyikhulumela nodokotela. Siyazi ke abantu ababukile ivideo nesigcine kuyona besisemanzini nodokotela emngeni la besiye khona siyosebenza abantu. Siyokuphinda futhi lokho siphinde sikwenze. I-date sizoyikhipha umhla 29 kule nyanga esikuyona. Dokotela uyobekhipha abantu ebayisemanzini. Kodwa sizongena kuyona. Kwamanje ngisafuna ukuthi singene kule ndaba enkulu ebalekile ehlupha abantu abaningi. Sizokhuluma dokotela ngokuthi njoba kuye emanzini, njoba siye emanzini nje, siyohlambulula abantu, siyobageza abantu. Udokotela uke wakhala noma uke wathi indaba isuka ekutheni umuntu ebe nezinkinga isikhathi esiningi kusuke kuneyinkinga zomsamo noma inkinga ahlangabezana nazo empilweni noma inkinga nje eziqhamukelayo ngezimo noma ngomoya wabantu mhlambe noma ngezinto zokuganga kwabantu kugcine kudaleka ekutheni udokotela kumele ethathe umuntu omhlambulula emanzini. Dokotela asiqale emumva ke le emsamo. Dokotela uyini umsamo? Siqale nje lapho sichaze kubantu umuntu obukele ongayazi indaba yomsamo ukuthi yini kahle umsamo. Umsamo indawo esingayibiza njengendawo ebaluleke kakhulu kuthina abantu abamnyama kakhulu. Thina futhi esikholelwa kubantu abadala noma kubantu abangasekho. Umsamo indawo la esithi khona sihlalisa khona abantu basekhaya abangasekho asebadlula sebekhona ngokukamoya. Asebezohlala lapho kuleyo ndawo kube indawo yabo ehloniphekile la ukuthi khona noma ngabe uneyinkinga ukwazi ukuyokhuluma khona noma ukuyocela khona izinto ezithile empilweni. So umsamo indawo esecret ethize eba semzini noma endaweni la kuhlala khona umuntu. Yima ke ngibuza ke dokotela, umsamo uyaphoqa ukuthi ube semzini womuntu noma ekhaya lomuntu noma umsamo uyakwazi ukwenza nje noma ukuphi ngisho kuthi usemqashweni uyakwazi ukuba nomsamo? Umsamo ubaluleke kakhulu ekhaya lapho enithi yikhaya lenikhulu noma la sengiphume khona inxiwa ngaphuma ngakhishwa ekhaya ngabekwa ngendlela efanele ngathi la nami sengibeka eyami indlu engizothetha khona ithonga noma idlozi. Emqashweni awukwazi ukubeka umsamo. Emqashweni uba ukuthi uyabacela nje ukuthi bahlale kuwena bese umise izibani emqashweni kuyila uzokwazi khona ukuthi uxoxe nabo khona kulezi zibani. Lezi zibani akufuneki iziphele ngoba izibani esuke zinjani zihleki bona. Bakwazi ukuxhumana nawe ngisho kuthiwa ukuphi nendawo. Mawukwazi nje ukuthola indawo yakho la uzozotha khona ubase lezo izibane ukhulume nabo niyakwazi ukuconnecta nomsamo osekhaya. So ngisho kuthiwa ngihlala efletini, ngisho kuthiwa ngihlala emqashweni, ngiyakwazi ukuthi ngihlale phansi ngibe nendawo yami ehloniphekile engazi kahle ukuthi ngifike ngihlale la ngibase nazi izibane ngixhumane nabadala bami. So akuphoqelekile ukuthi mawusemqashweni awunawo sidalwa umsamo. Uyadingeka, ubalekile mawungaphandle futhi ubalekile nasekhaya. Yebo, emqashweni hayi ngoba kusuke kuwumsamo. Emqashweni akusiyo umsamo, kusuke kuyindawo yakho eyikhona la esithi sikhuleka khona. Bangikhuleka nje nami ngizwe ukuthi kufuna ngikhuleke noma ngilalele kahle noma kuyenzeka kufika umuntu mhlambe uzocela ukusizwa angikho ekhaya.
but kodwa ngilapha emqashweni la engisuke ngihleli khona ngaleso sikhathi kodwa ngikwazi ukwenza njani ukumsiza umuntu kodwa hayi ukuthi sengingaze ngikhayisa impepho ngifaka amahlahla ngibiza abantu abadala ngithi la emqashweni sengifaka abantu abadala phela lapha emqashweni kusuke kuyindawo usuke uhleli kuyona kusuke kungakona kwakho. Okay dokotela ngiyakuzwa dokotela. Ngiphinde ngibuze la. Uma ke sekuthiwa ngiye ngizwe noma sakhula noma sikhule kuthiwa umsamo uyahlonishwa ngale ndlela exakile. Iziphi izinto dokotela ezigcina zilimaza umsamo ezenziwa abantu? Kakhulukazi ake ngiqale la ekubeni clean singakafiki kulokhu okujulile kakhulu. Uyabona wena umuntu oshisa impepho ekhaya. Uma uzazi wena ukuthi umuntu oshisa impepho. Kubalulekile ukuthi ube clean. Kubalulekile ukuthi ukukhulula inhliziyo. Kubalulekile ukuthi uthi noma uzokhuluma nabantu abadala kodwa ube umuntu ozothile. Ozokwazi ukuthi noma ukhuluma nabo phela ubuye kucounte ukuthi awukhulumi wena nabantu bengana nabo. Ukhuluma nabantu abadala. So into wena ezokwenza ukuthi ungcolise futhi umsamo wena umuntu othinta umsamo kakhulu. Ukufika la bokade uyilalela la udulale khona usuyabuya sekuthiwa nangomntwana wakho usuxhumele emsamo. Bayangcola abantu abadala. Bayangcola ngoba nawe usukunjani ungcolile. Uphinde futhi kube ukuthi ugcine kade mhlambe ulwa noma unjani. Kubalekile nje kakhulu ake nje kubalekile kakhulu ukuthi before uye emsamo ube umuntu engathi uyazihlambulula kuqala bese uye emsamo ngoba awuzazi izinto esuke zikungcolisile wena noma izinto enjani ngoba senzeka la silale nabantu kanti abantu abantu besifazane benza ama-abortion babona into efana lezo ngelale nawo umuntu kanti akekho clean then sengiyala lapha emsamo mina sengiyongcolisa laba abantu abalapha emsamo phela ingakho sithi abantu amanono phela ngoba abantu esazi ukuthi kufuna sibagcine beclean ngaso sonke isikhathi. So asike sithi ke dokotela nakho ke bengenza izinto ezami kuyimina engishisa impepho. Bengenza izinto ezami ukuthi wana sisimo siyaphuthuma noma kufanele kube khona umsebenzi owenziwayo kufanele ngiyoshisa impepho. Kukhona isikhathi emele ngisilinde before ngiyoyishisa noma kukhona umsebenzi okuthize kumele ngikwenze ukuze ngihlambuluke before ngiye lapha ngenzani ngigeze izandla lapha empompini noma kukhona mhlawumbe inkukhu emele ngiyithenge noma iluphi uhlelo lokuyihlambulula before uye emsamo. Lapho ke engifuna ngikucacisela khona uma kuthiwa kuzokwenziwa into ekhaya nisuke nazi nonke ukuthi ekhaya kuzokwenziwa umsebenzi. Asikho kahle isidingo sokuthi ungcole ube wazi kahle ukuthi wena umuntu obhekene nempepho kakhulu. Okay ke selenzekile ke iphutha ke noma kwenzekile lokho ke wakweqa lokho kweqile wakwenza okwenzile. Mina ngokwami ngike ngiphasise ekutheni thola iholy ash uthole inkukhu emhlophe. Ukuthatha iholy ash uyibilise uyithathe ubuye nayo ukhipha inyongo yenkukhu uyithathe uyifake phakathi bese uyahlambuluka. Awuhlambulukeli la ngaphakathi uhlambulukela lapha ngaphandle. Uyima ungena uzokwazi ukuthi uyongamela laba bantu abahleli lapha emsamo. Okay ngiyakuzwa mina dokotela. Kusho ukuthi la kahle ubona ngithi angingene kakhulu la ekutheni yini engcolisa umsamo. Ukuthi ngiye ngihlangane nezimo noma ngiye ngizwe kuthiwa kuyofakwa abantu abadala noma kubuyiswa abantu abadala emsamo. Basuke bekhishwe yini noma kusuke kukhulunywa ngani mekhulunywa ngaleso simo leso kuthiwa kuzofakwa abantu shiya ukuthi umuzi musha kuthiwa abaphumile. So kusuke kuyisima kanjani mekuxoxwa kanjani? Ngiphinde futhi ngithi ukucacisela la. Into ekhipha abantu abadala ekhaya ukuxokozela ukuqala lokho. Ukuxokozela ekhaya niba abantu abakhwebhanayo ababangumsindo abangahloniphi ekhaya. Ngaso sonke isikhathi nina nihlezi ninomsindo la ekhaya. 2 bese kuba khona labantu abahongomiyayona. Labantu ke aba esithi obaba omkhulu abanye omamncane obani. So labantu abavele befike emsamo makade senze into engumsebenzi ekhaya. Sebeyafika bona sebabantu engathi bathatha into eyilidlozi baphuma nalo. Ukuze leli khale lingalungelwa ilutho izinto zingalungi.
Yingakho-ke uthola ukuthi thothi abantu abadala basahleli la ekhaya kuthiwa sebephumile bahleli ngaphandle ingoba mhlawumbe uthe basithi siyashisa lapha kwakhona umuntu oyigazi la ekhaya wathatha noma simo sento eyilithambo noma into ethile kade kwenziwe umsebenzi loyo umsebenzi mayiphuma nethambo uyabatshela mayiphuma la ukuthi phumani nami-ke manje nihlale phezu kwami la kusindawo yini usehambe nabo ukuthatha nje ithambo usehambe nabo uhamba nabo ithambo libaluleke ngale ndlela eyisimanga makuthiwa kwenziwa umsebenzi yingakho kuthiwa noma ngabe uphuma umuntu inyama khipha ithambo ahambe nenyama ngoba suke sibalekela into ezifana nalezo emake mkhulu mesithi umuntu uhamba nabo amadlozi iziphi izinto ke abantu abagangayo noma abantu abangathandi ukuthi nilungelwe izinto abazenza ngalowo madlozi kukhona okuthiza abakwazi ukwenza ngawo semhlambe simo sokusebenzela bona noma ngeke ngizwe kuthiwa liyathwetshulwa nedlozi yini abasuke befuna ukuyenza ngalawo madlozi noma ngalabo bantu ababathathile emsamo ake sithi ekhaya siba u3 dokotela uma su3 ekhaya ubhuti omdala akaphiwanga ukuthi abe namandla amakhulu ukuthi abe nezinto zonke lo phakathi unawo wonke amandla unepower yonke so nje akukho la akangakwazi khona ukwenza izinto so lowo ogcina uright naye kodwa ke lo ongakwazi ukwenza lutho uzothula buke message hayi khona laba babili khona into abayenzile edlozini ekhaya kanti abazange benze lutho ukuphumelela kwabo mayiseqala ke naye lapho ke efune lento ekuthiwa imithi emibi usiyaqala ke manje uthwebula idlozi ufuna manje lezi njani liyosebenzela yena noma liphile kuyena ukuze naye ezokwazi ukoverpower labantu laba efane nabo kanti ngeke kuze kwenzeke idlozi mali ngavumeli alivumeli so uyolisebenzisa sakusithwalo usethwala ngedlozi usethwala ngalo idlozi sigcina uthola ukuthi yena usenayo yonke impahla ekhaya senimbona impela nje usesimeme futhi uright impela kakhulu kanti usethwale ngedlozi idlozi selisebenzela yena nina malifika nina selifika njengabantu elibabuka njengabantu abangaziwa noma abasebomnyameni so usuke enifake kahle kulento ekuthiwa inzila nisuke nizilile nisuke nifana abantu abazilile ukuthi lengcolile idlozi kahlala ingcole khona futhi alisondeli lapho ingcole khona okay so dokotela mesisakhuluma ngakho lokhu ukufaka amadlozi ukubuyisa abantu abadala into ezikanjalo udokotela uyakwazi ukufaka idlozi noma ukubuyisa idlozi noma ukulanda idlozi yebo siyakwazi la ekhaya siyakwazi ukulanda idlozi uma selithwetshuliwe sibuyisele ekhaya siyakwazi futhi ukuliqala phansi silungise ngendlela silibuyisele ekhaya ngendlela efanele ngoba into eshayayo ke ekhehla lami uma kuthiwa sifaka abantu abadala kakhulu siyabafaka abantu abadala phansi asibaniki indawo efanele endlini yabo kunendawo khehla lami ukuthiwa isinqele kunendawo ukuthiwa isikudla uma ungena erondweni labantu abadala kunendawo esemva kwezivalo lekuthiwa izothile ngoba kusuke kuhlala into enjani ababe besifazana abafuneke benjani bazothe emacathi nabo uthe endaweni esesikudleni kusuke kuyindawo yamakhehla kumnyama kubovu so uma ufika nabantu abadala uzongena nabekhaya kufuna ukwazi ukuthi uma ufika emsamo kufuneka ubahlalise ngononina ubatshela ukuthi omkhulu abahlale esigqikini sabo ngendlela efanele esandleni sabo uthi nalaba futhi besifazana ubahlalise emacansini ngendlela yakhona iyona ke lento egcina mhlawumbe uthola ukuthi nithi nyazenza izinto la ekhaya azilungi kodwa nithi niyokuzwa ukuthi abantu abadala bakhona impela ekhaya ngenanga kahle bakhona kodwa manje bayayaluza isizathu ingoba abahlaliswanga ngendlela efanele yazi idokotela uma uyibeka kanje baningi abantu abanenkinga ezicishe ezifana nalezi esixoxa ngazo manje ukuthi uthola ukuthi umuntu uthi ngilifakile ufikile umuntu wasebenza wenza zonke izinto kodwa mase ethi uyobheka futhi ukuthi abantu abahleli kahle kusuke ukuthi ubafakile yena kodwa wasehluleka ukubabeka eindaweni zabo noma wahluleka ukubeka ngokuthi obaba ngapha omama ngala ukuze lento ihlale ibalance so udokotela lokhu uyakwazi and uyakwenza sisazombona futhi ekwenza ngiye ngezwe udokotela ukuthi khona la usazosisa khona uyokwenza wona futhi umsebenzi ucishe ufana nalo esikhuluma ngayo njengamanje so abantu bazobona ukuthi lo msebenzi udokotela uyawazi wenziwa kanjani dokotela so kahle la ngiyakhona ubona ngithi asingene la kumsamo kakhulukazi
siyalapha ukuhlambulula abantu la siyakhona emanzini. Ngifuna lento siqale emumva ukuze sifike kuleya ndaba umuntu noma ehlele ekhaya engayitshelile ukuthi mina hayi ngiyawadinga amanzi, egcine ebonile ukuthi cha ayadingeka ukuthi sihambe siyohlambulula lapha emanzini. So dokotela, umsamo ke njengoba sesiuchazile ukuthi uhlukene kaningi and ubaluleka kangakanani and uwenza kanjani, ulungisa kanjani. Asike sithi dokotela kukhona isimo noma ngithi kuye kufike isimo la kuthiwa khona umsamo uyingozi noma abantu abadala abayingozi. Engangokuba mhlambe sekuthiwa ugulisa umuntu mhlambe washona noma wagcina egula ngekhanda. Idlozi lisuke linjalo dokotela, kusuke sekwenze njani ke lapho? Likhona egcekeni kodwa livele lijikela abantu nje. Uze ukuthiwa umuntu cha idlozi elimshaya noma ushawe idlozi. Isiphi into egcina noma iziphi izinto ezigcina zilidela ekutheni ugcine uphendukelwa idlozi likwenza ukubi? Ake ngiyibeke kanje nanokuthi ngiyicacise kanje. Uyabona uma idlozi kuthiwa liphehlelwe amanzi amnyama noma licushiwe, vele lisuke licushelwe ukuthi malilwe nabantu bakulelo khaya. Malithi liyafika kuwena likufica wena uwiki likushaya ugoli. Ngaleso sikhathi usuke kuthiwa naniphendukele umsamo, sokuphendukile umsamo omnyama thu. Abantu abadala basuke begcwele into ukuthela ngoba basuke beguquliwe esimeni sabo, baphendula bayenye into sebenolaka olungasalawuleki, okuchaza ukuthi manje sekufuna niyobalahla nibabuyise kabusha. Niyabakhipha futhi niphinde nibalanda. Khiphe niyobahlambulula nibageze kabusha, nibabuyise ngendlela efanele. Bese nibabuyisa nizocela uxolo ngoba kuyenzeka ukuthi futhi baphenduke kanje inina enisuke nenze into embi noma inina enisuke nihambile nawo national kubantu abafana nathi odokotela nayo ufuna imithi yokuthi nifuna ukuba nezinto ezinkulu lezi bona abangakaniniki zona. Thina nina abantu isikhathi singibahlula ukulinda, ulinde kuze kufike isikhathi sakho. Manje bona bashawe yini behambe beyothi bayokhuphula umsebenzi bayothwala. Mabeyothwala kanti idlozi lalelo khaya alifuni leyo nto leyo, alidingi nje la ekhaya. Ungene nawo uphenduka idlozi libe yenyito liyabashaya ke la. Abanye futhi liyabavumela, liyabanika Nkosi yami, abanye liyabanika impela, liyabanika livume nalo lisebenze futhi. Uthothi bandlondlobele lelo khaya kodwa ukuhamba kwakho wena umuntu ophakamisela leyo ukuhamba kwakho mongamtshelanga umuntu okhona egcekeni ukuthi siphila kanje. Yonke leyo nto iyohamba nawe. Angithi uyabona. Ngiyakuzwa. Wathitha ke indaba ngempela ke manje dokotela. Sithe umsamo umuntu umeyothatha noma eyothwala. Kunamadlozi noma kunomsamo ovumayo lokho kunabaphikisayo. Nje wasishilo ukuthi kuya backfire sometimes ayavuma. So kuyaphoqa noma if ufakelwa umuntu noma uyothatha kumuntu oyazi into yakhe kumele eqale yohlole umsamo wakhe ukuthi izovuma into akunika ukuthi ifike isebenze lapha. Okay, asike sithi ke mkhulu usekuphile kumuntu noma ukunikile leyo nto. Wayisebenzisa yanisebenzela futhi ekhaya, imali yabonakala, izimoto zagcwala igceke. Sekushaya isikhathi sokuthi ke manje udlule emhlabeni. Nayi ke into isisele nabantu abangayazi ukuthi bazoyithini. Leyo nto dokotela iyalahleka nawe, uyakwazi ukufika uzothatha leyo nto eyayithathwa umuntu wazoyifaka leli khaya uyikhiphe uyokwenza something else lapho ilahlwa khona noma uyoyiphosa la iphoswa khona, umndeni usale unedlozi eliclean. Kuyenzeka lokho mkhulu? Kuyenzeka kahle, kuyenzeka. Isigubhu siyalahlwa, siyakwazi ukuthi usilahle usikhiphe nje esingasadingi ngoba into eyenza ukuthi isigubhu siyakwazi ukusala ekhaya. Sisale uma sesisala ngesikhathi sesiqide ngawo wonke umnotho kade ukhona. Sesiyaqala manje siqothule ekhaya, sesihlupha la ekhaya ke manje. Seshaya abantu. Seshaya bonke abantu bala ekhaya, sesiyavithiza nje la ekhaya. Akusalungi lutho, ucingo liyawa, amawinda yawa kodwa ngokuthi nje akhandwa ngaleyo mali. Ngaleyo mali. Othayela bayavuza kuyaphela nje. Kusephela konke maliqeda ukuvithiza mase sesiyaqala ke siyabheka manje ukuthi hayi ngenze njani. Siyalala nonkosikazi, siyalala nezingane. Sihlukumeza wonke manje umuntu ongaphakathi ekhaya. Ingakho ke ekukholela ukuthi mase hambile umnikazi waso manibona ukuthi siyanihluka. Zamanike indlela manje ukuthi
sixosheni ngoba phela kusuke kuyinto vele ephuma iyakwazi ukuphuma Iyaphuma. iphume uyikhiphe niyoyilahla niyingcwabe kabusha. So udokotela lo msebenzi uyakwazi ukwenza. Siyakwazi thina If umbukeli ekhaya njengamanje ethi nginayo into eyashiwo ubaba ngiyayazi khona yeah. kodwa angiyisebenzisi iyangiqedela egcekeni udokotela engafonelwa ebizwe ehambe uyikhipha leyo nto. Iyaphuma nje mkhulu ngaphandle futhi igcinele lo khali sala lipholile nje. Uqeda kuyikhipha ke dokotela lokho okukhiphayo njengawo ukuthwala noma into le ethathiwe wayikhipha ke wayoyilahla. Kuyaphoqa ukuthi ubuyele ekhaya lapha sesiyoqala phansi umsamo kabusha njengoba usungcoliswe lento ibikhona. Kufanele ukuthi uthi phela mawukhipha yonke lento lezinto lezi uyoyilahla. Buyisa phela idlozi ngoba idlozi yakho belingasasebenzi bese nisetshenzelwa yini na Inayo into ebisemsamo. Bekungasasebenzi ithonga bese lifana nento eyisithixo bese lihleli nje lirulwa ilento esuka isebenza ngaleso sikhathi. So sekufuna nolivusa phela idlozi ukuthi linisebenzele Liphinde lisebenze futhi manje. Okay, indaba la dokotela ila. Njoba sesiyibeke ngalendlela esiyibeke ngayo manje. Ukuthi udokotela uyakwazi ukuyokhipha into eyashiwa umuntu ongasekho. yeah. Asiye sithi ke mkhulu nayi indaba la. Into asiyazi ukuthi khona egcekeni. Siyabona ukuthi indlela ade siyiphila sinemali yonke. Kodwa nakho sekushabalala emva kokuthi khamba ubhodi noma khamba umalume noma khamba ubaba. Indlela yokuthola noma indlela yokubona ukuthi ukhona into eyasetshenzwa legcekeni noma esebenziswa legcekeni iyiphi ukuthi eyokudokotela noma kuzikhona nje izimpawu ezikhombayo nje ukuthi cha khona into legcekeni ebisetshenziswa usibani bani. Into ekanjalo ke mkhulu uyahamba uyofuna bakubhekela udokotela babone ukuthi okay nayi inkinga la ikhona futhi uyakwazi ukubona mawusilala ekhaya ayi besiphila kahle la ekhaya kungani manje khamba ubhudi izinto yishabalala zonke noma akusakhanyi lutho nemoto kade ziphila la ekhaya seyikhandwa njalo sezisikhetha ukuyidayisa ngoba siyabona ukuthi akwenzeki lutho. So leyo nto leyo ike kufuna nisukumele impela nikwazi ukuthi nibheke ukuthi ngabe yini inkinga kwenzakalani manje la ekhaya. Okay. Mbukeli ekhaya ngithemba ukuthi udokotela siyamuzwa futhi simuzwisisa kahle. Siyagxila ngempela kule ndaba yomsamo. Njengoba ubona nje silokho esinyuka nayo ngamagiya, silokho esinyukela phezulu. Sithembe ke ukuthi ke usasibukele and nje usibukele njengamanje ungakhohlwa ukuthi ke sihleli no Dr. Mathenyoka la ku TV yakhe emaphambili insika yesizwe TV. So ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, uphinde futhi ushare. Dokotela umuntu ekhaya noma sikacacisela udokotela akanazo igroup noma unazo igroup. Cha, la ekhaya asiphathi imithi kanjalo igroup ukuthwalisa asiphathi but thina siyaphilisa noma ngabe umuntu wayeke wayithola phambili umuntu wakhe sibuye simlekelele kule nkinga asuke sebhekene nayo ngoba ukuthi ayikhiphe uma uthwala ufuna wazi ukuthi ulethe inkinga. Ukuthwala kwakho nje ulethe inkinga ekhaya ngoba egcineni kosuku ukuhamba kwakho uzoshiya inkinga eziningi emuva. So udokotela akanazo igroup akazenzi futhi igroup. Uyathwalisa dokotela? Akathwalisa udokotela. Umuntu kohlela ekhaya ngazibuza lokho. Ukuthi nje udokotela engenazi igroup engathwalisi. Yini ipho engizoyifica kuyena yenhlanhla ezongenzela umsebenzi ofana nowesigubhu noma ukuthwala? Zikhona izinto anazo dokotela angayisebenzisayo noma angakunika zona zokuphila eyizokwenza umsebenzi ofana nesigubhu noma nokuthwala? Zikhona ke izinto ezifana nalezo mkhulu. Dokotela, zikhona izinto siyakwazi ukuvulela inhlanhla yakho noma ngabe bifinyeziwe. Sivule ikusebenzele omunye umuntu kuze kube ngathi uthwele kanti awuthwele uvulelwe inhlanhla yakho. Noma izinto zakho zikukhanyiselekile ezintweni zakho eziningi. Thina siyakwazi ukukusiza kulezo zinto ezikanjalo sikuvulele. Hayi ukuthi sikuthwalise, asithwalisi. Sinezinto nje ezinhle zenhlanhla zokuvulela umuntu izinto. Uma ukuthi umuntu bengawuthola umsebenzi usenesikhathi kosamahlala engawuthola umsebenzi siyakwazi ukumvulela. Uma ukuthi umuntu ubekade enenkinga khona especially abanenkinga mkhulu
abangakwazi ukubathola abantwana uthothi umuntu akwathola ingane yodwa manje usethi uyaphinda kusatholakala akasayithola ingane unonenkinga yokuphuphumelwa futhi siyakwazi ukumlekelela ngoba kusuke kwenze kwesinye isikhathi ukuthi abantu abadala badiniwe bese behlala kuye ungasakwazi ukuthola abantwana uthi mawuthi uthola abantwana bephupho uthi uthola abantwana baphupho so into efana nale umsamo nje ubaluleke kakhulu umuntu ekuthiwa uyagula waguliswa umsamo sengikhuluma ukugula like mentally ill ngekhanda mhlawumbe unokuhlanya okuthiza anakho noma ukugula ngekhanda anakho udokotela uyakwazi ukumlapha umuntu oguliswe noma oguliswe ngomuthi noma oguliswe umsamo. Yebo siyakwazi ukumlekelela umuntu ophambanelwa ikhanda kodwa uma sizomlekelela siyabheka ukuthi ngabe iyona kuyiphi into emgulisile yenze ukuthi umuthi umuntu nje uthe nje ngoba lo wangitshontshela ukuthi angimenzele ukuthi khona umuntu ophuma emzimbeni kamawakhe evele enalenkinga unomuntu ogula ngoba uthola ukuthi idlozi livele lamphambanisa ngekhanda lo phambaniswe idlozi ulula ukuthi asizakale kalula nje bese ukuthi nalo osuke ephambaniswe umuntu makusekahle uyasizakala futhi uma futhi sebheda sekubona ukuthi vele akusekho into ezosizakala ngayo umuntu ufuna umtshele ungafuni ukuthi eze ekunike inkomo yakho noma enzeni ekubeni ubona kahle ukuthi lo muntu ngeke asizakale umtshele nje iqiniso umuntu efikile ukuthi cha Nkosi yami lo ngeke asizakale kuphela nje into enjalo ngizodokotela kuthiwa if eseqalile imithi le yesilungu kuye kube nzimanyana ukumbuyisela noma ukumlapha ngokwesintu kuyiqiniso kangakanani lokho noma udokotela nje yena ngisho ukuthiwa kunjani uyakwazi ukumlapha noma kukhona leyo process of isikhathi ukuthi umuntu mase egula isikhathi esingaka esebenzisa imithi yesilungu akalapheki kalula. Imithi lesilungu khehla lami iyayidestroya kakhulu impilo yomuntu uma esegulile yebo phela sisuke siphuthuma sithi sizama ukumsiza umuntu kanjalo sesimo sesilungwini kodwa lento into yesizulu akufanele uyigijimise kube ilungu kuqala ke kufuna uqala uyiyele kubantu besilungu bayibheke ukuthi iright yini ukuthi kunganjalo ngoba yazi ukuthi khehla lami kunomuntu okethi uphethwe isifo sokuwa ne kuthiwa lo muntu unesifo sokuwa uthola ukuthi hayi ngoba enesifo sokuwa useze wadla amaphilisi wesifo sokuwa kanti akanaso isifo sokuwa abantu abadala bakubo bamhlele emagxalabeni ngalesikhathi befuna ukukhuluma kuyena bafele bembambe bemdlikizise kube ngathi unesifo sokuwa so into nje efana naleyo mkhulu uma sekungene esilungwini kakhulu kuba nzima ukulungisa kodwa uma kusekusha thothi mhlawumbe usanda ukuqala ukuyidla le lokwesilungu uyenzeka futhi ukwazi ukuthi umsiza asizakale. Siphi inombolo dokotela abantu abazokuthinta kuyona? Inombolo yocingo ithi 072 79 58 344 cela uyiphinda 072 79 58 344. Dokotela amazwi akho okugcina ongawabeka nje kusizwe sonke sibukela ngosuku lakho olukhulu oliplanile noma esiyakulo nani nomsebenzi nje wonke ezeholi. Engakubeka ngathi ngiyacela nje kubo bonke abantu abanenkinga umuntu angafihli inkinga yakhe ebekubeni engaphathekile kahle so ukuphila kuyinto enhle kakhulu uzani nizothola ukuphila e29 sizophila nje kuzobe kukuhle kakhulu amen. Hayi sibonga dokotela.